Igama lami ngu-Amatula. Sizokwenza ibonelo zama-absolute values inequalities zesithathu. Lana kuthiwa xazulula u-y. Sine-absolute value ka-y ehlanganiswe no-22 encane noma elingana no-13.5. Indlela engcono yokuqala ukuxazulula ukuqhelisa i-absolute value. Indlela engcono yokwenza lokhu ukuthi ususe ngo-22 dlanga zombili. Uma ufuna ukuqhelisa le-absolute value lena, sizosusa ngo-22 ngapha nangapha dlanga zombili kanjena, nangapha sisuse ngo-22. Ngapha-ke esandleni sokunxele kuzosusana sisale ne-absolute value ka-y lena besifuna ukusala ngayo vele, nophawu lwethu oluthi kuncane noma kulingana. Bese-ke ngapha u-22 uma umsusa ngo-13.5 uzokunikeza u-negative, uzokunikeza u-negative 8.5. Lena uma uyenza ngenhloko, uma uyenza ngekhanda ungayenza kanjena uma unganayo i-calculator. Kodwa kuzoba ngcono ukuthi usebenzise i-calculator khona uzokwazi ukushesha, ngoba lena indlela yona ingakudida. Kodwa yonke lena impendulo yakhona izokunikeza u-negative 8.5. Iyona-ke lena impendulo yangapha. Manje-ke sino-negative 8.5. Manje lona kusikhombisa kancane, kungakumisa kancane lokhu ngoba usino-negative ngale. Uma uthatha i-absolute value yanoma iliphi inani, ungathatha i-absolute value yanoma iliphi inani, ubone ukuthi asithi sine-absolute value ka-a. Uzobona lento engikhuluma ngayo. Asithi sine-absolute value ka-a elingana no-x lana. Lana kusitshelani ngo-x? Kusitshela ukuthi u-x akekho negative. U-x akekho negative. U-x ngeke abe negative u-x, kodwa u-x angaba positive noma alingane no-0. Kepha ngapha-ke mawubuka ngapha sinenani eli-negative ngapha. Lenani leli eli-negative yilona-ke leli elenza ukuthi lesibalo lesi sidide kancane. Kusho ukuthi lana u-y wethu uzoba negative. Lokhu kuchaza ukuthi i-absolute value yethu izoba negative. I-absolute value yethu akumelanga ukuthi ibe negative. Akumelanga i-absolute value ibe negative. Ingaba ngu-0 noma ibe inani eli-positive. Ngaba yiloko ukuthi iba u-0 noma iba inani eli-positive. Kepha ukuthi libe negative i-absolute value yethu, akumelanga ukuthi ibe negative i-absolute value le eyethu. Njengoba lana i-negative kusho ukuthi kuchaza ukuthi lana kumele sithole inani elizoba negative, u-y wethu kumele asinikeze inani eli-negative. Ngakho-ke lana asikho isisombululo, asisitholanga isisombululo salokhu. Impendulo yethu leyo. Ungakhohlwa-ke ukusivakashela futhi ka-ClickMaths